usuwenziwe waba umntwana kaNkulunkulu ngalo igazi likaJesu. Haleluya. John chapter 14 verse 6. uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso lokuphila, akekho oya kuBaba ngaphandle kwami. uJesu ukhuluma amazwi lapha, kwabanye ngoba ngathi insumansumane lamazwi, kwabanye ngaba ngathi ayamadida lamazwi, kepha uJesu ukhuluma ilenye indaba lapha. uJesu kubafundi bakhe uthi mina ngiyindlela neqiniso, uthi akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Kusho ukuthi indlela eya kuBaba yinye, asike ezinye, iqiniso linye, alikho elinye. And iqiniso livela kuJesu, kanye nendlela eya kuBaba livela kuJesu. Kunezindlela abantu abangayiletha kube ngathi siyasekelela, kunezindlela imindeni yethu abangayiletha kube ngathi siyasekelela, kodwa eqinisweni lezo zindlela azibikise ekuphileni. Eqinisweni lezo zindlela azinakuphila. uJesu mina ngiyindlela neqiniso. Ngamanye amagama, uma ngabuhamba kule ndlela uphethe iqiniso, uma ngabuhamba kule ndlela unokuphila, uphile phakathi okuvela ngayo indodana kaNkulunkulu. Haleluya. Mshebise ngaphambi uthi indlela ohamba ngayo, mshebise ngaphambi uthi indlela ohambayo. Yebo, ngiyafuna indlela ohambayo. Kungase uyathokoza namhlanje ngendlela ohambayo, kungenzeka namhlanje yakuthokozisa, kungenzeka namhlanje yakujabulisa, kodwa umbuzo wami ukuthi ngabe uyajabula uze kube phakathi ngalo lendlela okuyo ikubikise ekuphileni, ngalo lendlela okuyo ineqiniso. Baningi abanye bathi mina ngiyindlela, kepha mina yindlela engiyaziyo engizayimemezela entambama. Leyo ndlela uJesu owavela ezulwini, uJesu indodana kaNkulunkulu, yona yodwa indlela eya ezulwini. Athi uJesu mina ngikuBaba noBaba ukimi. Ngamanye amagama noNkulunkulu sonke esibizayo, yebo ngiyavuma sithi munye uNkulunkulu, yebo ngiyavuma sithi nguye nodala izulu nomhlaba. Lapha ubuso wami ntambama ngisokile ndlela oyakhwayo, ngabe yiyona na ebikisa kuNkulunkulu ngendlela ophilayo, ngabe yiyona na ebikisa kuNkulunkulu entambama. Ngishamemezela iyabe selishonile, lishote nasekhaya namhlanje ntambama. Wathi wananisinqumo sokungena kule ndlela, uhambe kule ndlela ekulophila kuyo okuphakathi. Haleluya. Uthole bakahle kunendlela ebukeka yinhle emehlweni omuntu, kodwa isiphetho sayo ukufa. Yebo, mina nawe singafakaza kunezinto abazikhuzabuze bathi singazenzi, saqhubeka thina sazenza, sacabanga ukuthi siyibambile, saqhubeka sahamba ngendlela ebesicabanga ukuthi yiyo. Namhlanje kuney'nqumo eziyithathile eziyisola ngayo, elibasibuza abazali bathi ungawenzi ukuthi, elibasibuza abadala bathi ungawenzi ukuthi. Sacabanga ukuthi siyibambile, sacabanga ukuthi sisendleleni, kodwa ntambama sisomemezela uJesu uKristu ovela ezulwini, indodana kaNkulunkulu oyena yedwa. Ukuhamba ngale ndlela nguye, awuyikuyisola. Ukuhamba ngale ndlela nguye, inophilo phakathi, inophilo phakathi.
kunophilo phakathi umhlangano weJesu langa semihlola sisonke ukuthi nakho kuphila ekuvela kuJesu.